Asinibingelele babukele emakhaya, igama lami nguMfanifikile kwaMbuthuma. Iwushe bathi liyawushuzela iwushe. Njengoba nazi njalo babukele ukuthi sihlezi siqhamuka nezigemegeme zothando. Namuhla kunomfowethu osibhalelile ohlelweni lethu igemegeme zothando oqhamuke nolunye udaba esitheme silifunda salithathela phezulu ngenxa yokuthi uwumuntu obhacile. Ubhace nje kunesimo owasenza esingasihle neze. Umfowethu engathi wambatha nomfazi womuntu. Manje isimo sakhe asikho right, akasaphili kahle emphakathini, uwumuntu obhacile. Silandele ke mbukeli, usubscribe, ulike, ucommente, ushare, uqhubeke nokusilandela nje ohlelweni lethu igemegeme zothando. Newethu sikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu igemegeme zothando. Yebo bhuti, kunjani bhuti? Ngiyaphila mntaka baba. La ngiyaphila mfowethu. Igama lami bafo nguVusimuzi, ngisuka ngala eManzimtoti bafo. So ngicela ukuthi ngibhalele wena bafo ukuthi ungikhulumele nekhansela bafo, kunento ebuhlungu bafo engayenza. Yebo bhuti. Hayi, awusilandise bafo, siluze lolu daba ukuthi lusuka kephi. So bafo la kwenzeka iphutha bafo, yazi nawe uma ngabe uyi-out mfethu sometimes uhlangana nento ey'bhedayo. So la ngathi mengithi ngiyashela na mfowethu, ngephutha na bafo kwasheleka umfazi wekhansela. So manje mfethu ngizwa kuthiwa yile ngifuna phani phezulu ikhansela bafo. Angisahlali nokuhlala wena mfowethu ekhaya, sengihlala nje kancane ngiphinde nginyamalale futhi bafo. So ma ngingagejwa abantu wena mfowethu ngenhlamvu, so angani noma mhlambe yilona yini ikhansela noma ubani. Mana-ke leli khansela leli lasewodini yakho la uhlala khona. Yebo bhuti, la ngihlala khona bhuti. Usisi ngalesikhathi umshela wakwazisa ukuthi ushadile? Cha bhuti, amazi angaze angitshele nje lutho ukuthi ushadile. Wena usuthola kanjani ukuthi ushadile? So wena bafo nawe uyazi ukuthi izinto hlale hlale sibuye sixoxe sabafowethu, so ngase ngiyathola-ke ukuthi no ushadile plus uwumfazi wekhansela, sengithola ngabanye abantu eceleni. Yebo. Izinsolo ezenza ukuthi mhlambe njengoba uthi uke wahlaselwa usole ngathi uye, yini le oyicabangelayo ukuthi ngase kube uyena? Bafo yinto nje futhi evele yangifikela ngemqondweni nami ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi uyena, ngoba phela leya ndoda ayiwumuntu ohlonishiwe emphakathini, indoda nje ehlonishwe nje kakhulu. So asengiyacabanga ukuthi nafuthi ukuthi ngibhalele mhlawumbe ningangithola ukuthi ningisize, ngoba phela sengihlala ngihlale ngibuye nginyamalale ngiphinde ngibuye ngena sinangoba umnyama nabafo ekhaya, ngikwazi ukuthi ngingene umphakathi ungibuke ngoba la ndoda ngifuna phani phezulu, mhlawumbe ungangisiza. Ngisaba nje kakhulu bhuti wami. Mhlambe ngeziphi izinyathelo osoke wayithatha zokuzama ukuxazulula lolu daba ngaphambi kokuthi ubhalele thina? Mfowethu ngike ngayizama nabafo inamba, kodwa-ke ngani ukusabona mfowethu ukuyifona ngoba phela indoda enkulu, hayi indoda esatshwa, ngike ngayizama futhi inamba. Yebo. Usho inamba yale inamba yekhansela? Yebo, ngike ngamzama ukuthi ngithole inamba yaso, so ngiyasabona bafo ukumfonela, sasaba umfonela. Yeah. No bhuti, la uhlelweni siyakwazi ukuthi sikulekelele esimeni esikanje ngoba uhlelo inhloso yawo ukuthi silungise izinto ezifana nalezi. Okubuhlungu ke abantu besifazane, ngiyasho kuyiphutha lokhu ukuthi uma umshela umuntu angasichazi isimo sakhe. Ngiyakuzwa bhuti. Uyabona nje namanje sewusenkingeni wena ngenxa yokuthi yena azange akutshene iqiniso, uyabo, lokuthi ushadile. Yebo. Yebo. So ususele wedwa enkingeni. Nisaxhumana kodwa naye nje ngocingo noma senahlukana? Sometimes lapho futhi ngiyamthola, sometimes ngingamtholi. Mhlawumbe uma kwenzeke ngimthole bafo, ngibuye ngisabe nakhona phela ngoba phela ngiyayithanda bona mfowethu leya ntokazi, angeke ngidlale ngayo. Usamthanda? Angisamthanda bafo. Nisaphusha noma senihlukene? Bafo ngingasho ukuthi into yami nayo i-on and off, i-on and off, sometimes kuba right, sometimes kahle kahle uthando lwethu mfowethu ngingasho ukuthi lifana nalalo nale mculo emisho ethiwa amapiano, ngoba phela ngithi nawe uyazi ipiano lifike liphele liphinde livoqele phansi, so kuyinto kanjalo mfowethu. Yazi mfethu kuyicala ukwenza into osoyazi ukuthi iphutha, akulona icala uma wenza into ungazi. Yebo. Nawe ngisole ngathi sowunephutha manje, so lokuqhubeka naye unkosikazi womuntu, ube sowazi ukuthi usewunkosikazi womuntu, futhi ngabe lento seniyilungisile, futhi ngabe wena usaxhumana nokuxhumana naye, ngoba njengoba usho ukuthi nje lo muntu lo mkhulu endaweni. Yebo bhuti. Uyingozi futhi endaweni. Uyahlonipheka futhi kakhulu. Uyahlonipheka. Uyahlonipheka futhi kakhulu. Ngicabanga ukuthi mfethu fuze nawe ngaba sowuhlehlile eduze kwakhe lo wesifazane. Kakhulukazi njengomuntu oshadile nje. Ngizoke ngizame bafuthi ngihlele. Asiyilungise nje naleyo bhuti. Inamba yakhe ngicabanga ukuthi kumele ukuthi uyidelete nje efonini yakho, uphume kuyena, ungadlali inhliziyo le kukhohlisayo ngoba ingozi lento le. Hayi iqiniso kakhulu, umfazi womuntu lo sikhuluma ngayo. Ngicabanga ukuthi mfethu akusinikeze inamba yakhe, sike simfonele. Sike simfonele simuzwe ukuthi uthini. Okay, ayikho inkinga bafo, ayikho inkinga bafo, ayikho inkinga. Yo, nayi iyaringa yazi. Yebo. Uyayidrobha yazi. Yebo, Ake siphinde uphinde, ake siphinde bhuti wami. simzame Plus uyayidrobha. ngiyasaba mfowethu eyi. Hayi hlisa umoya nje. Bafo ngajabula kakhulu bafo Umoya. masungisiza ngajabula nje Hlisa kakhulu. umoya. Ake simzame futhi again. Iyaringa. Ubona? Sawubona mhlonishwa njani? Ngiyaphila unjani? Sikhona. Ukhuluma nomfana ufikile kwaMbuthuma ohlelweni igemegeme zothando. Eh ingaba si Ngigeme zothando. yes. Ngabe ngisemsakazweni yini lapho? Ah uhle uhlelo lamabona kude bhuti. Eh ingabe ubabukhansela lo sikhuluma naye? Yebo yena. Eh siyabonga siyabonga mhlonishwa. Kunodaba la esilibhalele ohlelweni. Kunensizwa efisa ukulumana nawe indlebe. Eh ngiyacela nje babukhansela ukuthi umuphi ithuba abhodle lokho okusesifubeni sakhe afisa ukukuthulula kuwe. Mona isikhathi nje baba. Okay. Yes, Okay, yes. kumele asheshiseke ngoba ngumuntu obhizi umthetho wami. Kuyimanje nje ngine trip efanele ngiyithathe efanele ngiyahamba njengamanje. Ngicela ukuthi asheshise akhulume ngizwe ukuthi uthini. Alright, siyabonga kakhulu mhlonishwa ukuthi uphi ithuba. Yebo sawubona baba. Yebo, Yebo baba ukhuluma noVusimuzi. yebo Vusimuzi. Yebo baba eh manje baba kunephutha elikhulu elenzekile baba. Aha. Yebo baba eh manje ngathi ngiyashela la baba eh sengithi ngiyeza kwashela kumfazi wakho ngephutha so ngathiwa sengibatha naye. Mangithi ngiyangixolisa kakhulu kuleyo ndawo leyo. UVusimuzi muphi lo? UVusimuzi muphi lo? UVusimuzi lo umfana kaNdlovu. Mfana angidi. Yebo baba umfana kaNdlovu. Ima-ke mfana wami ukephi ngoba kade ngangikufuna njengoba ngikufuna kangaka nje. Ukephi ongitshela? Uhlala kuphi umthetho wakho ongitshela? Eyi baba ngikhona nje la baba la ngisahlala khona okwesikhashanyana baba ngoba eh baba ngazi ngachaza ngithini lento lena kunzima nje baba ukuthi ngiyicha baba ngigcwala amanzi emadolweni kodwa bengifisa ukuthi sibonane baba sixoxe nje kahle kahle wama sengiyasaba nokubuyela ekhaya ngoba phela wena umuntu ohloniphekile manje lento engayenza baba ngayenza ngephutha. Ima-ke mfana wami ibambe lapho-ke kusase-early nje manje nje sisheshe siyilungise ngingaze nami ngikhushukelwe umoya. Yebo baba. Wena owayenza namanje isangihlukumeza mina because wena ukwazi wena ukulala nomfazi wami. Uxolo nje kakhulu baba bengifisa nje ukuthi sibonane baba. Ngilele mina ekhaya kubo wena uzothatha umfazi wami wena ulala naye. Iphutha baba. Ukuthi nje kube nje ziyaqala nje ukuze sikwazi ukuthi sibonane sixoxe into esile. Ngizocela nje ukuthi nje uqale ungilungisele nje inkomo yenhlawulo. Because wena ungithathe kancane wangihlaphaza emphakathini. Cabanga uzohlaphazisa umuntu omkhulu kangaka ophethe sonke isigodi sendawo. Wena ukwazi ukuthatha unkosikazi wami wena ulale naye. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Manje ngizoke ngikhulume nobaba ekhaya baba kodwa bengifisa nawe ukuthi sibonane baba. Babukhansela. Ngiyaxolisa ukuphula ulimi. Ubhuti uthi kwangasiyona inhloso ukuthi ashele unkosikazi wakho. While isemshelile unkosikazi into eyenzekalayo ngithwalala naye. Ngicela ungiphe indlebe babukhansela. Manje into eyinkinga uthi unkosikazi azange amtshene iqiniso ukuthi ushadile. Yena wayengazi ukuthi ushade nawe lo mama wakwakho, yabo. So ingakho owagcina eqhubekile wathandana naye. Indaba uyizwe ngendlela eselalile naye. Yabo. Ngoba kuyimanje uthi ubhacile. Njengoba uwumuntu wesilisa nje nawe uyazi ukuthi awukwazi ukuthi ungavele uthole intombi nje esitaradini nje engenamuntu. Wena ufuna ukwenze wena i-follow up ukuthi wena ngempela wena awunaye yini umuntu wena ohlekisana naye mhlawumbe. Kodwa mina akazange angitshele baba, akazange angitshele baba. Angiyezwa baba. Bengazange azangitshele baba. Ngayithola sengithola nje nami kwabanye abantu. Manje sangicela uxolo ke babukhansela kuwena. Ngicela mina ukuthi ungilungisele inkomo ehamba ngeenyawo ukuze sikwazi ukuxoxa. Babukhansela kodwa bengicela ukuthi sikhulume nje babukhansela sihambe sizame ukuthi sibonane babukhansela kuyisicelo nje. Babukhansela. Yabona mina mfana wami mina masibonana into engizoyenza nje kuphela ukuhlaba ngenhlamvu ukuthi lento esikhuluma asilungisi. Babukhansela. Ngiyacela ukuthi singayithathi ngaleso sandla uyabo. Ngicabanga ukuthi njengomuntu ohlonishwayo emphakathini nophethe abantu uyazi ukuthi udlame alibuyiseli. Yonke into yona ngomlomo ilungiswe ngomlomo. Kunganjani babukhansela usivakashele la ohlelweni? Uyicaleni nje baba. Awukwazi ukuthi ungavele lamukele nje kalula kanjalo. No. Awukwazi. No, besinesicelo ukuthi si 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 siyixazulule le ndaba ngesihle, uyabo. Imali. Kunganjani? Ngifuna ukuthi nginikezeni ama-direction okuza lapho e-station senu. Okungcono sikwazi ukuthi sikhulume-ke, sibonana live. Kwamina ngimazi ngisho ukumbona nje, mhlawumbe uyangazi mina vele futhi uyangazi. Yebo baba, kunjalo baba. Alright. At least ukwazi ukuthi ngimbone, ngi-identify ukuthi uwumuntu okanjani lo ongakwazi ukuthi angathatha umfazi wami alale naye. Kulungile, kulungile baba Khansela, sizokushiyela imininingwane yethu sikwazi ukuthi siqhubeke nawe nalolu daba. Please, ngicela ungisherele imininingwane yakho and then mina ngizofika lapho mina e-station senu sizokhuluma. Siyabonga kakhulu, mhlonishwa. Sure. Hhayi-ke, uzwele nawe mne wethu ukuthi uthini lo mhlonishwa. So ngicabanga ukuthi sizomnikeza imininingwane wethu, ukhona nawe ukhulume naye bukhoma, ukwazi Bhuti, ukuthi ngiyabonga kakhulu, bhuti. uyixolisele. Ngicabanga ukuthi njengoba indaba sebeyibonile emphakathini, nawe uzoba safe, yabo. Angeke akwazi ukuthi udaba solulethe kuthina nabantu sebeyibukile, siyibuke South Africa yonke, akwazi ukulimaza. So sizolungisa udaba, babukeli. Ngicela nisilandele sibone ukuthi sifika kephi nalolu daba. Ungakhohlwa ukusilandela, ukusubscribe uma uqala ungena kule channel, ulike, ucommente, sizwe umbono wakho ukuthi uthini ngalolu daba. #Igemegeme zothando. Asihlangane kwisiqephu esilandelayo.